la ngaze ngabona ngempela ukuthi cha lo muntu useyangitsholela. Angeke ngiqamba amanga. Yangiphatha kabuhlungu kakhulu yawulimaza umphefumulo wami. Ngoba akekho umuntu ebengimethemba ukudlula yena, bona umuntu omthemba ngempilo yakho yonke. Ngabe sengiyahamba ke nami ngaya enyangeni ukuzama ukumcupha ukuthi cha kungabi khona nje nhlobo indoda ekwazi ukuthi ijabulise naye. Ngayokuqala yathi hayi yanginika umuthi yathi cha lo muthi lona ngeke kuphinde kube khona umuntu ozomthinta. Indlela engizokwenza ngayo ngifike ngiyigcabe enkabeni bese ngiyigcaba ubudoda bami. Uma sike nje sahlangana thina naye kwakanye ayisekho enye indoda eyophinde ikwazi ukuthi ilale naye. Uma ngibuya ngelinye ilanga emsebenzini ngithi ngiyafika ngifika akekho endlini ngiyiphumele nami ngiyihambele ngiqinisekise ukuthi akubonakala ukuthi ngike ngafika la. Mase yabuya abuye kuqala kunami ngiphinde ngibuye kamuva kunaye. Uma ngimbuza ukuthi awakaze naye indawo angithi cha ubese ekhaya usuku lonke. Ngaqhubeka ngaya kwenye inyanga elandelayo. Leyo nyanga yena yathi angize nephenti lakhe nebala ngalithatha ngaya kule nyanga. Uma ngifika enyangeni yayenza imigilingwane yayo yasenginikeza lona ngabuyela nalo ekhaya ngalifihla lapho ngalifihla khona. And ngalesikhathi iqhubeka ubuhlungu engizosabona mina ngaphakathi bungaphezulu kobuhlungu engathi omunye umuntu wakwabuzwa noma ngake ngabuzwa kusukela ngimncane ngisakhula. Uyabona lokho yabuhlungu insizwa yakithi kungcono ngisho ukushawa ukhale iziphume ngembezi bese uba right. Lo buyabuhlungu ubuhlungu obungapheli obukuncisha ngisho injabulo yakho usuphezulu kuyena usuthi uyazijabulisa kubuye yonke leyanto lena ukuthi lo muntu lona lento esiyenza naye uyenza nabanye. Ngabe sengiqhubekele enyangeni yesithathu. Uma ngifika kwinyanga yesithathu yathi hayi ubala lolu kade ayibhekana nezinto ezinjena. Baningi abantu eseyibasizile. Nginibingelele ngiphinde nginamukele emakhaya TV bafowethu nodadewethu emakhaya no auntie nomkhulu nomalume kuyintozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngibuye ngomshana wala ekhaya ngizonithulela nalo udaba engicathi yile sihlangene ngalo namhlanje engilibhalele ubaba la okade nkosami ngizama ubaba singaqondani ngesimo samatoho akhe mangifree yena engitshela ukuthi ubusy ngoba abanye abantu bengibuza bethi sithe wenza kanjani ngisho ukuthi mina ngihlela usuku ngoba nami phela ngibuye ngitohoze kwezinye indawo phakathi neviki ukuthi mhlambe ngolesine mangathola abantu abaseduzana abangakhona ukufika abathathu kube olesine sibambe ifamily meeting sikwazi ukuthi ke sizoyibamba sesisonke ngoba nani senibuka lo mbukiso bhanyabhanya. Kodwa into engiyinothise kakhulu kulezi insuku ngithola obaba esebe ngathi bakhulile kunami. Ngiyengithole ngisenkingeni ngingazi ukuthi ngizothini kubaba osekhulile. Kodwa ngizozama. Baba ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele emakhaya. Sawona futhi. Yebo, baba usibhalele ngodaba olungithusile njengomfana osemncane osafisa ukwenza okukhulu empilweni. Kepha ngicathi kuzoba ngcono khona vele ukuthi ngithi ngiluzwe ngawe mhlawumbe nami ngiyose ngithola iexperience angelinye ilanga. Kwenze njani baba? Hayi wena ndodana indaba ihamba kanjena. Yebo. Lana ngathandana nenkosazane enhle kunazo zonke noma ngithi enhlizweni yami ibinhle kunazo zonke. Sisafunda nje isikole. Saqhubeka kwaze kwabe umuntu uyaphothula esikoleni. Kushaya isikhathi sokuthi siyosebenza
ngibese ngiqala ngiyomlobola. Ekumloboleni kwami sasesiyamuva-ke seza ngaseThekwini lapho ebengivele ngilokhu nje khona amatoho ngibamba ngakhona amatoho. Indaba-ke izoqala lana-ke ekutheni athole umsebenzi. Uma esethola umsebenzi kuhambe isikhathi uma esesebenza bese ngiyabona ukuthi engazuthi izinto la ekhaya seyishintshile, ayisahambi njenganasekuqaleni. Uyakwazi phela ukubona indlela izinto ebezihamba ngayo ekuqaleni nendlela obonikezwa ngakhona uthando ukuthi sekunomkhulu umehluko manje. Ilapho-ke ngibe sengiqala ngifaka nami ifocus yami ngiyibukisisa kahle yonke lento. Ngilokhu ngilandela ngaze ngabona ngempela ukuthi cha, lo muntu useyangitsholela, angeke ngiqambe amanga. Yangiphatha kabuhlungu kakhulu, yawulimaza umphefumulo wami ngoba akekho umuntu ebengimethemba ukudlula yena. Bona umuntu omthemba ngempilo yakho yonke. Ma umbamba mhlawumbe omunye umuntu uzothi ngabona ama-text efonini, omunye umuntu uzothi ngambamba uqotsheni. Kwenza kanjani umbamba? Indlela-ke engihambamba ngayo noma kungeyona indlela eyodwa, kuyizindlela ezehlukahlukene uzwa ngiba nesiqiniseko sokuthi uyajola. Ngoba bekunokwenzeka uthola ukuthi sizihlalele nje kumnandi kube sekungena ucingo. Uma kungena ucingo uzobe sevela athathe ucingo aphumele eminyango. Uma ukuthi ucingo belikhala seyihlalele eminyango, uzongena ngaphakathi endlini angishiye ngedwa eminyango. Kanti zikhona futhi nezingcingo ezisiphazamisa ebusuku. Ngaphambilini izinto zisahamba kahle, amafoni ethu besithintelana, kodwa kuhambe kwahamba wagcina engasavumi ukuthi ngingene efonini yakhe. Kodwa yena uyangena kweyami. Wena kungazitshela ukuthini lapho? Hayi, ngiyakuzwa baba. Wabe ubaba esenza njani ukulungisa mhlawumbe ukuthi ebonisane nomama noma ukulungisa isimo? Ngizamile ukukhuluma nomama iy'khathi ey'ningi kodwa kwanhlanga zimuka nemoya. Ngabe sengithula sengicabanga ukuthi konje yini engangisiza kuyo yonke lento, ngoba uyazi na ukuthi uma uyindoda angeke uthathe iy'ndaba zami zomuzi wakho uhambe uyitshena noma ngabe ubani. Ngabe sengibuyela phansi sengikhumbula ukuthi konje omkhulu bona babenze njani. Ngase ngikhumbula ukuthi cha, kukhona ukuvikelwa kumuzi. Ngabe sengiyahamba-ke nami ngaya enyangeni ukuzama ukumcupha ukuthi cha, kungabi khona nje nhlobo indoda ekwazi ukuthi ijabulise naye. Ngihambile-ke ngaya enyangeni yokuqala, azange ngisizakale. Inyanga yokuqala yathi hayi, yanginika umuthi, yathi cha, lo muthi lona ngeke kuphinde kube khona umuntu ozomthinta. Indlela engizokwenza ngayo ngizofike ngiyigcabe enkabeni bese ngiyigcaba ubudoda bami. Uma sike nje sahlangana thina naye kwakanye, ayisekho enye indoda eyophinde ikwazi ukuthi ilale naye. Nganginethemba elikhulu ukuthi iy'nkinga zami ziphelile lapho. Kodwa akuphelanga isikhathi singakanani, mhlawumbe kwaba inyanga ey'ntathu. Emva kwaloko
yaqhubeka yonke into ngendlela ebeyiqhubeka ngayo. Ngaqala ngangahlonishwa la ekhaya, ngaqala ngabona o-WhatsApp engingabaqondi, iy'ngcingo ey'ngena ngisho silele. Yonke nje into ongayicabanga eyenziwa umuntu oseqale le ndlela yokungaziphathi kahle. Lapho ngisho ngibuya emsebenzini, nginokubuya emsebenzini uJoji akekho endlini, ngoba into eyenzeka umsebenzi kwaye kwaphoqeleka ukuthi angimyekise wona. Okay. Ngoba ngangicabanga ukuthi ilapho athola khona intuba yokwenza lokungcola kwakhe. Ngamyekisa umsebenzi ngoba ngiyitshena ukuthi hayi uzoba right. Lento kuyenza ngisho esendlini, mina ngisemsebenzini yena uyaphuma. Uma ngibuya ngelinye ilanga emsebenzini ngithi ngiyafika, ngifika akekho endlini, ngiyiphumele nami ngiyihambele, ngiqinisekise ukuthi akubonakala ukuthi ngike ngafika la. Mese yabuya abuye kuqala kunami, ngiphinde ngibuye kamuva kunaye. Uma ngimbuza ukuthi awakaze nayo indawo, angithi cha, ubese ekhaya usuku lonke. Noma sengimtshena ukuthi cha, uyazi ukuthi ngifikile mina la kuqala, ubungekho wena la ekhaya. Uyakuvuma lokho. Iy'nkinga zami aziphelile. Ngibe sengithatha isinqumo sokuthi hayi angeke ngibuyele kwenye futhi inyanga, mhlawumbe kukhona la ngingasizakala khona. Uyomcupha futhi. Ngisayofuna wona ukucupha ngoba kuyacaca ukuthi cha, akayimisele ngokuyeka lento. Ngaqhubeka ngaya kwenye inyanga elandelayo. Leyo nyanga yona yathi angize nephenti lakhe, nebala ngalithatha ngaya kule nyanga. Uma ngifike enyangeni yayenza imigilingwane yayo, yasenginikeza lona, ngabuyela nalo ekhaya ngalifihla lapho ngalifihla khona. Ayi ngiyalela ukuthi ngilifihle khona. Kuba nje isikhashana, inyanga eyodwa kuyinyangeni ey'ntathu. Qale phansi lokho. Sekuyinyanga ey'mbili osuyihambile kodwa akayeki. Akayeki. Kube kungagcinanga lapho kuleyo nyanga yesibili, ngoba kwaqhubeka kwacaca ukuthi cha, lento le iyaqhubeka. And ngalesikhathi iqhubeka, ubuhlungu engizosabona mina ngaphakathi bungaphezu kobuhlungu engingathi omunye umuntu wakwabuzwa noma ngake ngabuzwa kusukela ngimncane ngisakhula. Uyabona lobu yabuhlungu insizwa yakithi, kungcono ngisho ukushawa, ukhale, ziphume inyembezi bese uba right. Lobu yabuhlungu, ubuhlungu obungapheli, obukuncisha ngisho ubuthongo ebusuku, obukuncisha ngisho injabulo yakho. Usuphezulu kuyena usuthi uyazijabulisa, kubuye yonke leya nto lena ukuthi lo muntu lona lento esiyenza naye uyenza nabanye. Ngabe sengiqhubekele enyangeni yesithathu. Uma ngifika kwinyanga yesithathu yathi hayi, ubala lolu kade ayibhekana nezinto ey'njena, baningi abantu eseyibasizile. Yathi hayi angibuyele endlini. Uma siqeda nje ukuyithokozisa nomama, ngalesikhathi induku isamanzi ngikukhipha nje, ilapho-ke ngizobe sengiyikhama khona, ngikhamele ukungcola kwakhe kuyijazi lomkhwenyana lokhu phecelezi nithi condom. Ehe, bese ngibuya na ngize kuyena uzongilungisela zonke izinto zami.
kodwa kwabandla zimuka nomoya. Kwabe ngazi ukuthi ngiyakubhebhethekisa ukufeba kwakhe. Ngibuze nje baba, mawubheka lokuganga kamama, umuntu oyedwa aganga naye noma mombamba noma uyamnyeka lo yokuphinde eqhamuka umuntu omusha, noma ulokhu ekubelesele nomuntu oyedwa? Ngendlela engibuka ngayo akuyena umuntu oyedwa. Akuyena umuntu oyedwa ngoba kuyenzeka njengoba sisuke silele yabona uzobingelela lo, uze ukuthi uyabingelela lo muntu avumi noma ngabe umuzwa lo, kodwa uyamuzwa yena umama ukuthi nangevuma babuzana impilo aphile. Kuzophela imizuzu engemingaki kuphinde kufone umoya uyabingelela naye. Awukwazi ukuthi uma ufonela umuntu manje uphinde umfonela after 10 minutes noma after 30 minutes uzophinda umbingelele, cha. Ingakho ngithi abantu abahlukahlukene. Kuningi engifisa ukusho nokukhuluma. Mhlawumbe kube ngikhuluma nomuntu ola kimi ngeminyaka ngabe ngikusho nje ngokungasabi, kodwa ngenxa yokuhlonipha ubaba nokuhlonipha umama ngizothula nje ngikugodle okunye engicabanga ukusho, bese ngifisa ukwazi ukuthi ubaba mhlawumbe yini ayifisayo njengamanje. Singakafiki nje kwengikufisayo, ngiyangacabanga ukumyeka, kodwa ngabuye ngabona ukuthi ukumyeka akuzokuba yisu elihle. Ngani na? Endaweni ngiyaziyo ukuthi senginomakoti, sengizophinde manje ngazi ukuthi uyangifebela. Isithunzi sami engisivikelayo la kuyo yonke lento. Even though ngapha bebona abanye, kodwa lapho kubaluleke khona ilapho inkaba yami yasala khona, nalapho ngikhulele khona, ekufanele isithunzi sami sihlezi sihlonishwa kuze kube phakade. So ukubuyela embuzweni wakho ebengingangisiza nje ngakho, uma ningangitholela inyanga ezokwazi ukuthi ingisize. Yabona manje yena sengifuna okugcina ngci uvala ukuthi uyabona makahlangana nendoda bangahlukani, mesithi yaphuma kungaphumeki, noma ngabe kuthiwa ngikude kangakanani ngiyofonelwa la ngikhona ngibuye ngize ekhaya. Mhlambe yonke lento lena uzobe eseyafunda kuyona ukwenzeka kwalento, abeseyeka yonke lento ayenzayo. Nginalelo themba, maningangisiza nje ngalokho ngingajabula kakhulu. Angifisa ukuqamba amanga kubo bonke abantu esengidibane nabo, angimazi othi unamandla okwenza lokho, kodwa sengiyeke ngakubona kwenzeka. Mhlambe ngenyanga edlule kuke kwaphuma ephepheni, ngeke ngakubona futhi kwenziwa omunye u-truck driver ayekwenzeka umngani wakhe owayelala nonkosikazi wakhe lokho emkhuza, wagcina wakwenza bahlangana. Khona abanye ade bephuma ephepheni ngenyanga edlule bephethwe ngengubo bengasahlukani. Abantu abaye bazi kakhulu lowo muthi kuthiwa baseZimbabwe. Kepha-ke bakhona abantu baseZimbabwe engibaziyo nabaseMozambique abazinyanga. Ngizobuza, angisho ukuthi ngiyathembisa, kodwa ngizoqala kubo ngibuza ukuthi itholakalaphi into ekanje ngempela. Ngingajabula ndodana, ngingajabula kakhulu. Imibuzo ade senginayo uyiphendulile mawuthi angeke ukwazi ukumshiya ngenxa yokuvikela isithunzi sakho ekhaya. Kunjalo. Ngicathi lokho kuyiphendule yonke imibuzo yami. Ngicathi nababukela emakhaya okhumbulayo, ngazi liphi iphepha emakhaya, cela uma kukhona okhumbulayo asibhalele lelo phepha noma leyo nyanga. Ngicathi yayibhaliwe kulesi story, noma loyo baba
owenza lokho kucupha khona sizokwazi ukuthi mhlawumbe simthole ezolayela nangubaba. Ngikhumbula ukuthi la emakhaya sijajana, kepha sisize umuntu ophambi kwethu ngaleso sikhathi. Njengamanje umuntu ophambi kwethu ubaba ofuna ukucupha umkakhe. Sicela ukuthi niwuhlabeke niwulawule. Uma kukhona owaziyo ukuthi nowasifunda leso story engishoyo, asisize asilekelele sikwazi ukuthi sisize ubaba. Ngiyabonga.